Ezamba phambili indaba namuhla kuzokuba nomhlangano wokuletha uzinzo endlunkulu kaZulu. Umhlaziyi ukhala ngogaxekile inyama yomsipha kanti ke bazoqala kusasa abathengisa emgwaqeni ondini. Lezi ke izindaba zo1 KZN TV fundelwa samukeliso kaNqulunga ngibingelele imbukeli. Undunankulu kaZulu inkosi Mangosuthu Buthelezi ithi ke isilo samabandla uMisizulu kwaZwelithini uzoba nomhlangano nabantwana abasuka kuzona zonke izindlu ukuzama ke ukuletha uzinzo njengoba kunombango ofufusayo. Ekhuluma nabezindaba uShenge uveze ukuthi kunezincwadi ezibhalwe olunye uhlangothi olubeka ngokusobala ukuthi seliphakamise uSimakade Zulu njengendlalifa. Kubuke kusakude kuphela umbango ngozohola isizwe sikaZulu nakuba isilo uMisizulu kwaZwelithini saphakanyiswa njengofanele ungena ehlalweni emva kokufunda kwencwadi yefa eyayibhalwe indlovukazi uShiwe Mantombi Dlamini Zulu ongasekho emhlabeni. Undunankulu kaZulu ngokuyalelwa isilo uMisizulu kwaZwelithini ubiza abezindaba ukuzocacisa ukuthi kuzoba nomhlangano ozohlanganisa bonke abantwana abasuka kuzo zona zonke izindlu ukuzama ukuletha uzinzo njengoba kunombango ofufusayo kukhona abathi akafanele ukuququbala lesi sikhundla. Lo mhlangano kulindele uba ubanjwe uma kusekuxegiswa imigomo kahulumeni yokuliswana nokubhebhetheka kwegciwane ukhuvethe. Isilo sibona lo mhlangano ukuthi iyaphuthuma kumqoka futhi ba ushesha wenzeke ngoba kuyabonakala sekukhona ukudideka osekwenzeka ngoba sekukhona abantu abanemhlangano yabo bathi bayi royal family nabathi bayi core royal family manje ke engathi bayizihlukanisa manje wendlunkulu nje siyazi indlunkulu siyazi ukuthi izindlu ezinkulu zasendlunkulu behlukanisa ke yiba sebenza imhlangano kodwa kubi nje ngingakusho ukuthi osibinga amakhasana bangitshena ukuthi kwaba khona umhlangano waba kwakhetha umthandawo lapho abakhuluma ngokuthi ngathi sedlula kwedlula khona umhlonishwa indunankulu ngathi lapha ke okwabe kukhulunywa khona ukuthi kufanele bayiqokele umkhulumeli wabo uzobakhulumela. uShenge uveze ukuthi unezincwadi ezimbili esibhalwe yilo ongudadewabo wesilo esakhothama uThembi Ndlovu nayibhekise kundunankulu esifundazwe Sihle Zikalala kanti enye uyibhekise kwisilo uqobo. Le ncwadi iveza ngokusobala ukuthi uzinzo alikabi khona njengoba olunye uhlangothi olubhala incwadi luthi loseka umntwana uSimakade Zulu ukuba abe yisilo samaZulu futhi naye kumele athole ezokuphepha njengesilo uMisizulu kwaZwelithini. Incwadi eyabayibhala mhla zingamashumi kuMeyi bayitshena undunankulu isinqumo sendunkulu asazi ukuthi yipi ke ukuthi indunkulu isiqoke umntwana uSimakade Jackson kwaZwelithini njengendlafa efanele ihlale esitalweni njengoba isilo sesikhotheme. Undunankulu kaZulu ebuza ngokuxhumana nokusebenzisana nondunankulu esifundazwe iKwaZulu-Natal uSihle Zikalala ushaya amakhala njengoba eveza ukuthi akusekho ukuxhumana. Wangishayela umhlonishwa Zikalala ethi bafuna ukuza nomhlonishwa ngqongqoshe wekhokta uDokotela Nkosazana Zuma wangithinta lokho agcina lapho ukuthintana nami akasangithinti nje ngalutho sengishiqinti sethuna nje ngakho angazi ke akukho lasithinta asathintana nje naye nakancane. Ezindabeni zo1 KZN TV ubikuthi abantu maphumulo olundi. Umhlazi wezepolitiki esikhungweni semfundo ephakeme e-University of KwaZulu-Natal Isaac Khambule uthi kubalulekile ukuba umphakathi ukwazi ukuhlukanisa ukuxambukela kwezepolitiki ngendlela eyiyo njengoba kuba nomthelela ongemuhle. uKhambule usho kanje enkulumeni ekhethekile abenayo nethimba lezindaba ukubheka ukuthi ke kakube izigameko zokutatshwa kwempahla nokucekelwa phansi kwesitolo esifundazweni KwaZulu-Natal naseGauteng zinenhlese yezepolitiki. Ngemva kweyidubedube eyibonakele ngeledlule ifundazweni KwaZulu-Natal kanye neGauteng lapho inkumbi zabantu ivuka umbhejazana ezangenela umkhankaso kuyitapele itolo ngelithi makukhishwe loyobe ngumengameli wakuleli uJacob Zuma ejele. Umhlazi wezepolitiki uIsaac Khambule usexwayisa imiphakathi yakuleli ukuba ixwaye ukuxambukela kwezepolitiki ngendlela engeyiyo njengoba kuba nomthelela ongemuhle ngokuhamba kwesikhathi.
Uma sibuka kakhulu kulabantu ababoshiwe siyabona ukuthi zikhona izinsolo zokuthi abanye bakulona impela iqembu elibusayo. So umbuzo olandelayo lapho ukuthi ekuphi okuzokwenzakala noma ukuxambukela kwayo kuzoza yini naso isisombuluko. Sesiyabona manje kuzinto ezenzeke njengakho lapha ePhoenix sibona ukuthi abezepolitiki sebekwazile manje ukuthi behambe beyobheka isimo ukuthi sinjani nokuthi kwenzakaleni nokuthi kwenzakale kuphi nangesikhathi okwenzakale ngaso. Lokho kusitshengisa ukuthi kubalekile ukuthi bekwazi ukuthi beze nama solutions kulezi zinto ezibhekene nabantu, kodwa in as much as beza nawo kumele kubaleke futhi ukuthi kungasebenziswa ipolitiki kakhulu ngoba lokho kuzodala ukuthi kuthathe isikhathi ukuthi kusombulule zonke lezi zinto esezenzakalile. Ukhambule uthi ukuphuma ngobuningi kwabantu beyitapela kusibeka ngokusobala isimo esibhekene nabantu bakuleli sokungathathi intweni yize bekhona abadlizambane likaPonde ababeyingxenye yalomkhuba. Ephendula ngomthelela ozoba khona ngokwamavoti ngesikhathi sokhetho lohulumeni basekhaya, ukhambule udalule ukuthi kuyosiza kakhulu ukusebenza ngokubambisana kwamaqembu ehlukahlukene ukwenza isiqiniseko sokuphathwa ngendlela komasipala. Indlala iyakwazi impela ukuthi idala abantu ukuthi benje ezinye izinto. Uma sibuka ke ngokwamavoti, umbuzo abantu abaningi ababanawo ukuthi kuzokwenzakalani ngamavoti ngoba kiwa kulona ukhetho luka local government. Lokho kusitshengisa kakhulu ukuthi ziningi izinto ezingenzakala kulesigameko esamanje, kodwa siyobona impela ukuthi lona iqembu elibusayo lizoluza amavoti amaningi, kodwa kubo bonke omasipala abaphethe kubo akusitshengisi ukuthi bazobaluza impela noma bazoluza izwe lonke, kodwa okubalekile okwamanje ukuthi kuyoba khona ushintsho oluncane indlela abazophatha ngayo. Khona manjalo isigungu esasiqokwe abenhlangano engamele ukhetho kuleli IEC eshola umehluleli uDekgang Moseneke ukuba sicwaninge ngokuthi ukhetho okulindeleke libanjwe ngasekupheleni kwalonyaka luzoba ngolukhululekile yini njengoba izwe libhekene nesifo sokhuvethe isiyenze izincomo zokuthi kungakuhle luhlehliswe. We conclude that it is not reasonably possible or likely that the local government elections scheduled for the month of October 2021 will be held in a free and fair manner as required by the peremptory provisions of the Constitution and related legislation. And we go further to find that the scheduled elections are likely to be free and fair if they were to be held not later than the end of the month of February 2022. Endabeni ze1 NTV kubikuntomo khona Mvubu eThekwini. Umphathi kamasipala waSondini enyakatho nelikaMthaniyo Nkosenye Zulu senxuseke abahwebi ezitalatini zedolobha laSondini ukuba bathi ukuhlala emakhaya bengeze edolobheni. UZulu ke uthi bathathe isinqumo sokumisa labahwebi abasakhulayo kuleli dolobha ngenxa yezokuphepha kwazisekele leli dolobha libe ngelinye lalala okwengakaze kutatshwe impahla kulo ngenxa ukuthi ke lavikelwa ngabantu bendawo. Idolobha laSondini enyakatho nelikaMthaniya lingelinye lawo madolobha abantu bakhona bashaya phansi ngonyawo bavikela kwihlave sebebehlasele ngeledlule sokutatshwa kwempahla ezitolo ezahlukene kulesifundazwe kanjalo nakwezinye. Umphakathi ke waSondini ubungabuthi uquthu ubuthongo uvikela leli dolobha ngesikhathi sebheli futhi abebephuma ke esandleni bebebhekana nolaka lomphakathi obusho ukubathandazela kancane. Ngesikhathi kwenzeka konke lokhu nje kanjalo njengoba namanje kuhlela ukuthi ke sibuyiselwe kwesejwayelekile isimo kuleli dolobha bebesamisiwa abahwebi basemgwaqeni kuze kube sosukwini lakusasa ukuthi ke bawhwebe kuleli dolobha. Sithe okwamanje isimo sasibhekile abahwebi abancane abathi kuba ngasemakhaya kuze kuba umhla ka22 July 2021 okulesine lolesi esiyakulo. Sabe sesivula omabili ama taxi rank akhona la undini kepha ke sanxusa kakhulu kwi-association yethu Lundu Mahlabathini Taxi Association ukuthi kube yiyo ezoqapha ukuthi akungeni umuntu omunye e-taxi rank ngaphandle kwama-taxi operators kanye nabagibeli. Lo masipala kubuye wabake nomhlangano nosomabhizinisi bakule ndawo ngenhloso yokuxoxisana nabo nokuthi kuqhutsheke kusetshenziswane kiwe phambili nalapho bese kuvunyelwana khona ngokuningi. Siye futhi sasusa nesithiye kade sikhona ngenombolo yempahla ibhizinisi elikwazi ukuthi lidayise. Sabe sesinxusa kakhulu kulabo abotshwala ukuthi baqinisekise ukuthi isecurity bayeqinisa ezidolo zabo. Kanti bonke ke laba bambeke iqhaze kuvikelele leli dolobha uMageba uthi bayobongwa nasemazulwini. Kanti ke indawo yaSondini
yakhelwe kakhulu ngeindawo zasemakhaya futhi inothe kakhulu ngomlando wesizwe samaZulu. Injalo nje ke yaba yikomkhulu lesifundazwe saKwaZulu Natal ngaphansi kohulumeni wokuqala wentando yeningi. Endabeni za1 KZN TV kubika uPhilana kaCebekhulu ngisondini. Umnikazi wesitolo esitshelekisa ngezingubo zomshado iTulis Bayview Bridal Boutique esisempangeni uTulis Biya uthi ke isitolo sakhe naso sibe ngezinye ezibeyisisulu njengoba bekunembhikisho eqhubekayo yokucekelwa phansi ke kwesitolo. Ekhuluma nethimba lezindaba lo1 KZN TV uSibiya uveza ukuthi kunakuba kutatshwe izimpahla zesitolo kodwa ke amakhasimende abo bazokwazi ukuwasiza njengoba zikhona izimpahla ezincane abazisekhaya. Ubeke senxusa kamakhasimende abanike isikhathi esingangenyanga ukuze babuyele esimeni. Lesi sinye sesitolo sabantu abamnyama esedolobheni lesingasalanga ngaphandle ngenkathi kucekelwa phansi isitolo ngenxa yembhikisho nodlame ebihlasela izifundazwe ezimbili okuyiKwaZulu Natal kanye naseGauteng. Umnikazi walesitolo esitshelekisa ngezingubo zomshado uTulis Biya uthi mkhulu umonakalo odalekile kulesi sitolo sakhe. Kukho konke okwenzekile nathi siyiTulis Bayview Bridal sithintekile kakhulu. Mkhulu umonakalo wenzakalile especially kuma suits ama-suits nje alukhuzile kakhulu amasudu athathiwe kakhulu kwese kuba ama bridesmaids nezingubo ke ingxenye eningi yengubo zomshado nazo futhi zithathekile. Lesi sitolo esibizwa ngeTulis Bridal Bayview Boutique esisedolobheni eMpangeni sithembisa amakhasimende ukuthi asazoqhubeka ukuthola usizo njoba zikhona izimpahla ezisalile ebezisekhaya ngenkathi kuqhubeka lembhikisho ecekele phansi yonke impahla ebingaphakathi. Sifuna ukubuyisa ithemba ikakhulu kuma clients wethu ukuthi iTulis Bayview Bridal ikhona isazoba khona ngoba zikhona ingubo bezisendlini for ilaundry eziningana namasudu kade sendlini for ilaundry. Bese kuthi when it comes to decor and all that lokho ke ku safe ngoba vele beku storage house endlini. Usibiya uthi emva kwenyanga eyodwa bazobe sebebuyelile esimene esejwayelekile ukuzosiza amakhasimende abo. Izindabeni za1 KZN TV kubika ukuthi abantu maphumulo eMpangeni. Bukeleka ke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lo 14.68 cent maqhathaniswa nedola laseMelika libe u19.99 cent maqhathaniswa nopondo waseBritain libe u17.28 cent maqhathaniswa neeuro yase-Europe. Igolide lona libe $1,809.24 cent ounce kuthi olungahluziwe wona ube $69.35 cents umphongolo. Bukeleka ke sibheke engosini yezemidlalo. Umdlalo wakulelwe long jump uLuvo Manyonga usegcineke exolisile ngesenzo sakhe esigcine simfake enkingeni yokuthola ke enecala yiWorld Athletics emva kokuphula ke umthetho weAthletics Integrity Unit ukuthi ke bonke abasubathi kumele beze ngaphambili kuzohlolwa ke igazi uma bedingeka. Lokhu ke kwenziwa ngenhloso ukuqinisekisa ukuthi abekho abasebenzisa izikhuthazi ezingagunyaziwe ezobasiza ukuthi banqobe emidlalweni yabo. Lo mdlali ke usiqale ngozibandlela nyakeni isigwebo sakhe seminyaka emine kanti ke ngaphezulu kokumisa kwakhe uManyonga uphinde ke wahlawuliswa imali ezinkulungwane ezingama-20 zamarandi. Lo mdlali ke waba kompetha umhlaba ngo-2017 uphuthelwe yithuba lokuba yingxenye yethimba elimeleke lelizwe kuma-Tokyo Olympics azoqala ngoLwesihlanu. Bukeleke nasi isimo sezulu esingalindeleka osukwini lakusasa. Empangeni lizomboza ngamafa amazinga okushisa u9 kuya 18 degrees, eThekwini u8 kuya 19 degrees, eMgungundlovu Ndongazibomvu u2 kuya 16 degrees, eUlunde Mashona u2 kuya 17 degrees, eXhophe Limantente u1 kuya 12 degrees, phethe ngeFriday Filidi u2 kuya 15 degrees. Bukeleke ngakube sikuphathele zona osukwini namhlanje mina nawe sihlangane kusasa futhi ngaso leso sikhathi esifanayo ngifisela ubusuku obuhle.